Sanibonani, ngiyabingelela. Ngibingelele kubo bonke abantu abangenayo ekuseni nje. Ngingena-ke nje nginane imbici. Kodwa-ke ukungena nje ngoba sisuke singezile ukuzokhangisa, sisuke sizosebenza. Asibo abantu abakhangisayo thina. Mina ngikhangisi kufana ngisho ku-YouTube amavidiyo ami mina ngifuna ukuthi abe nenkulumo evuthiweyo ejulileyo, hhayi abe mahle, angenzeli ubuhle mina. Into engisuke ngiyenzela inkulumo ejulile neyelaphayo iphilisa abantu. Ngisuke ngingenzeli ukuthi ayibe yinhle. Kukhona into ukuthi ibe yinhle kodwa ingabi nawo umqondo futhi ingakho umuntu ingaphilisi umuntu ingelaphi umuntu. So manje-ke ingakho ngithi angikhangisi mina, ngisuke ngingenela ukuthi kwelapheka abantu. Uma uza ngey'khangiso ungamane uphume la uhambe uye kulaba abakhangisayo okuyibona abantu abathanda ukukhangisa nokubukwa nazo zonke lezo zinto. Mina ngisuke ngingenzela ukubukwa, angizwani nje nokubukwa mina. Into engiyenzelayo ukuthi ukwazi ukuthi uqonde wazi welapheke futhi uma ukuthi khona la ugula khona. Nazo zonke-ke izinto engisuke ngifuna ukuthi ngiyicacise ngiyichaze. Ngisuke ngenzela lokho, ingakho nje ngingene manje kuseni nginje. Ngingenela nje ukuthi ngikwazi ukuthi ngikhulume nabantu, sedlulise lokho kufanele ukuthi sikwedlulise, sikwazi ukuqonda ukuthi yini eyenzani, kwenzakalani, kuthikani. Namhlanje-ke into engiyingenele ngifuna ukuthi ngomhla ka-20 namhlanje ngifuna ukuthi ngomhla ka-20 kuDisemba, ngomhla ka-20 kuDisemba ngizokwenza ividiyo ngiyikhiphe. Ngomhla ka-20 Disemba ngifuna ukwenza into esa-special. Angazi noma ngizokubiza nge-special yini ngalolu limi lesilungu. Into esa-special kubantu bonke abazazi ukuthi baney'thunywa, abangakaludli ukhamba ley'thunywa. Kubantu bonke abazazi ukuthi baney'thunywa, abangakaludli ukhamba ley'thunywa. Ngiphinde kubantu bonke abazazi ukuthi baney'thunywa, abangakaludli ukhamba ley'thunywa. Ngiyacela ukuthi ngomhla ka-20 ngizoyenza ividiyo ngiyikhiphe lapha kuSolomoya, ngiphinde ngiyenze ividiyo ezobe ichaza la ku-TikTok ukuthi kuzokwenzakalani. Abantu abazazi ukuthi baney'thunywa, abahlushwa umoya wesithunywa, basondele ngomhla ka-20 kuzobe kuphuma ukhamba lwesithunywa. Ngizobe ngikhipha ukhamba lwesithunywa. Ngiphinde siyabonga kuZipho. Ngiphinde abantu abazi ukuthi baney'thunywa, abangakaludli ukhamba lwezithunywa. Ukhamba ungizwe kahle, angithi igobongo ngoba igobongo alikho, kodwa ukhamba lwezithunywa. Ukhamba lwezithunywa luhlanganisa iy'mpande zamanzi ney'mpande zomoya. Ohlanganisa iy'mpande zamanzi ney'mpande zomoya. Abangakaludli ukhamba lwey'thunywa kodwa abazazi ukuthi baney'thunywa, bahlushwa umoya wey'thunywa. Ngomhla ka-20 kule nyanga ezoqala, okusho ukuthi uDisemba, ngomhla ka-20 Disemba ngicela abasondele. Ozothatha ukhamba ngicela asondele ne-1,000 rand. Ozoza emanzini nje kuphela, azogezwa emanzini, angahambi nakhamba, ngicela aphathe 500 rand. Kusho ukuthi uma uzothatha ukhamba uzohlanjululwa emanzini, uthatha ukhamba, sobe sisezibeni ngoba lolu ukhamba luyisithunywa saphansi emanzini. Lolu ukhamba lungolwesithunywa saphansi emanzini. Ngiphinde lokho, sobe sisezibeni ngoba lolu ukhamba lungolwesithunywa saphansi emanzini. Manje lulu ukhamba lwamanzi phansi emanzini. Ingakho ngithi sobe sisezibeni, sobe singekho empophomeni,
sobe sisezibeni. Ludonsa imimoya lunoyimpande ezaphansi, ludonsa imimoya phansi emanzini esizibeni. Ludonsa imimoya phezulu luyihlanganise bese ludonsa imimoya phansi ukuhamba lwezithunywa. Ukuhamba lwezithunywa abangakaze baludle ukuhamba lwezithunywa. Ngicela ukuthi basondele bazothola ukuhamba lwezithunywa. Ngomhla ka20 ngisazokwenza ivideo ekushoyo lokho nokucacisayo ku TikTok na ku YouTube uqobo. Ngisazokwenza ivideo ekucacisayo lokho ku TikTok na ku YouTube uqobo. Abantu abahlushwa imimoya yezithunywa, abantu abahlushwa imimoya yezithunywa, abantu abahlushwa imimoya yezithunywa abangakaze baludle ukuhamba lwezithunywa, abangakaze baludle ukuhamba lwezithunywa. Luyakulekelela ukuhamba lwezithunywa, liyakwazi ukuhlamba umoya ngoba uyapeyita ngalo ukuchatha, ukupeyita, uyapeyita ngalo ukuchatha. Uyakwazi ukuthi uphalaze ngalo, uyakwazi ukugquma ngalo ukustima, ukugquma ngalo ukustima, uyapeyita ngalo, uyaphalaza ngalo, uyakwazi ukugquma ngalo ukustima nokugeza. Lolu khamba lolu liyakulekelela kakhulu, lukulekelela kakhulu. Liyakwazi ukuthi luhambe luphakamise umoya emanzini, lukwazi ukubamba nomoya ovunguza phezulu. Lolu khamba lolu ukuhamba ke lwezithunywa lolu ongakaze alokhuzana alithole uzoza ne1000 athathe ukuhamba lakhe ahlanjululwe, athathe ukuhamba lakhe. Kodwa uzohlanjululwa kuphela emanzini, uphatha nje 500 rand simhlambulule emanzini. Ngithi ke angikucacise lokhu ukuthi abantu abangakaludla ukuhamba lezithunywa, abangakaze baludle futhi ukuhamba lezithunywa, abeze sibahlambulule, sizobahlambulula ngeswasho senhlambuluko esikuhlambululayo, sikufake ngaphakathi emanzini, uphume uthathe ukuhamba lakho uma kuyikuthi uyalidinga noma uyalifuna lolu khamba lolu lwezithunywa. Ilona ke ebengithi ngizolidlulisa la, bese ngicela ukuthi kungene abantu lapha, bese ngicela ukuthi kungene abantu abaphupha amajazi, abantu nje abazazi ukuthi baphupha amajazi, bona baphupha amajazi, bafuna ukuqonda ukuthi lawo majazi asho ukuthini. Ngiphinde abantu abaphupha amajazi bafisa ukwazi nokuqonda ukuthi lawo majazi asho ukuthini. Uzongena nje usho ijazi owaliboniswa noma owaliphuphayo, uzongena nje usho ijazi owaliboniswa noma owaliphuphayo, uzokwazi ukuthi uliqale eqaleni iphupho lakho lejazi, iphupho lakho lejazi, ukuthi wawuliphupha lenzani, kuphi, kwenzakalani lelo jazi lelo. Ungangeniki uzongitshela ukuthi umbala ukuthi ushoni. Angifuni lokho ukuthi umbala ukuthi ushoni, ngifuna umbala wejazi oluphuphile, olubonisiwe ukuthi uliboniswe kanjani, lalikuphi, kwenzakalani, kuthini, kuthekani. Ngiphinde abazongena la bazongena bakhulume ngephupho lejazi aliboniswa noma aliphuphayo. Uzokhuluma ngephupho lejazi aliboniswa noma aliphuphayo. Angifuni ungibuze ngombala wamajazi, kodwa ngifuna eliphushwe uwe, eliboniswe wena, hayi ohambe wawulithola enyangeni walitshenwa inyanga ukuthi funa ijazi elukuthi noma umthandazi noma ubani. Ngicela umuntu ozongena akhulume ngejazi aliphuphayo nombala walo, ukuthi wayeliphuphe kanjani, elinikwa ubani, ekuphi, kanjani,
uzobe ecacisa lokho bese silihlaziya lelo jazi lelo sithola ukuthi laliyisimo sini, lalizeleni kuye, kwakwenze njani. Sizothola lokho ke. Ngiyacela abantu bangene bakhulume ngendaba yamajazi abawaphuphayo, abawaboniswayo, amajazi abawaphuphayo, abawaboniswayo, amajazi. Ngiyacela ke ningene bantu bakamoya, ngicela ke ningene balandeli beSolomoya TV, ngicela ningene. Ngiyacela ke ningene balandeli beSolomoya TV noma babukeli beSolomoya TV, ngicela ningene. Ningene ukhulume ngephupho lejazi owaliphuphayo. Ungene ukhulume ngephupho lejazi owaliphuphayo noma owaliboniswayo. Ngiyabonga. Okay ke. Akwesiqhubekeni nina ke bakamoya. Kwesiqhubekeni bantwana bethonga. Ngithe umuntu ongena la umuntu ozokhuluma ngejazi nombala walo aliphuphile, alibonisiwe. Hayi ozongibuza ngombala wejazi ukuthi ijazi likuthi lishoni, ijazi likuthi lishoni, ngoba nivele nifuna ukuthatha amajazi angeke angafunwanga abantu benu futhi eningawaboniswanga, olubonelwe inyanga, ozwa kukhulunywa kuthiwa linamandla, bese nifuna ukuhamba nithi namajazi anjani njani eningawaboniswanga futhi angafunwanga abantu benu. Manje kuzongena nje uqondise ngqo ukuthi leli jazi leli ngaliboniswa, lali ukuthi ngizokubona futhi ngizokuzwa futhi uma ukuthi ukhuluma amanga. Ngizokuzwa mina uma ukuthi ukhuluma amanga. Ungadlaleli ke enhlabo kimi, ngoba mina angidlali mina, ngizile ukuzodlala la. Ngizokwenza lokho engikwenzayo futhi uma ukuthi anikufuni lokho engikwenza la, ngafokofa mina ngiyiphumele ngihambe, ngoba ngizile ukuzodlala la. Angidlali mina. Into engiyifunayo umuntu ophuphileyo, ijazi angitshene ukusuka kwephupho lisuka linjalo noma lingakangeni ijazi, kodwa angitshene iphupho lisuka lize liyofika ejazini noma uqala ejazini lize liphele, ukuze ngizokwazi ukusuka la kuukuthi bekufuneka ukuthi bekuthiwane, kusuka la kuukuthi bekufuneka ukuthi bekuthiwane. Ngizokwazi ukukubona noma uqamba amanga, ngoba mina ngizokubona uma uqamba amanga. Ufuna ukubuza ngombala, uzokhuluma iphupho elifishane nje engingalazi nokuthi lithini. Ngifuna kusuka eqaleni lapho iphupho lisuka khona lize lizofika ejazini lelo. Ngiyacela ukuthi kungena abantu abazokwenza leyo nto leyo. Uma ungenzi leyo nto leyo ngizokukhipha la, udelele lapha ezantsi ngublock. Uma ungenzi lento leyo ngizokukhipha la, udelele lapha ezantsi ngublock, ngoba angifune balandeli abaningi mina, kodwa ngifuna abantu abazolapheka nabazosinda. Angifune balandeli, anginandaba nabalandeli mina. Anginandaba nabalandeli. Noma ngelapha abantu ababili mina la, anginandaba naleyo nto leyo, ngoba ngisuke ngingafuni ukuthi ngibukwe. Angifune kubukwa mina. Angikhangisi la, ngisuke umuntu okhangisayo mina. Ngisuke ngifuna ukuthi kwelapheka abantu. Lungi ngena. Akafuna ungena uLungi, ngizofaka uNtuli phela mina. Ukhona mkhulu. Sakubona kunjani? Ukhona njani mkhulu? Yaphila. Eh. Yebo. Mina ngaphupha kungathi ngisentabeni ngiyakhuleka. So mangikhuleka lapha entabeni kuvela umuntu ogqoke ijazi elimnyama. Uthi kimi bheka ngapha eceleni kwakho kunomkhulu ome lapho. Lo mkhulu uthi uyakuthanda. So manje ngithi mina hayi okay mtshele ukuthi nami ngiyamthanda. Usuka lapho ke uthi mangabe wena njoba ukhuleka ufuna ukuzwa izinto, ungikhombisa intambo lebhidani. Le ntambo yebhidani uthi ngiboyifaka la ngibeke la ngasezindlebeni zami, and then angizozwa izinto mangabe khona into engifuna ukuyizwa. So okay ngalenzisa leyo jazi nginayo.
Manje into enginga-understand angazi ukuthi kose ngenzeni ngale jazi ngoba nje lihleli angazi ukuthi kwenzekani nokuqhubekela phambili ngalo ukuthi ngenzani. Kona ngakwenza konke lokho. Manje ngingakuqondi ukuthi ngilisebenzisa nakwenze njani le jazi. Ngiyabonga mkhulu. Ngiphinde ngifuna ukuzwa kumbuzo wakho. Sengiyizwile ingxoxo ekhuluma ngendaba yomuntu owayegqoke ijazi elimnyama kukhuluma izwi, angazi noma ngizwe kahle, kukhuluma izwi lithi bheke eduze kwakho wabona ikhehla, noma kwakhona umuntu oseduze kwakho noma ungambonanga ukuthi le ikhehla noma uyisalukazi, wasithi lo muntu wakule ikhehla ngoba nangethi uthi uyakuthanda noma lithi leli ikhehla liyakuthanda, nawe waphendula wathi uyalithanda leli yakhehla leliya. Okay, ase likunika intambo yubhidani. Ibhidani embala muni yona leyo bhidani? Emakhala wonke vele, imakhala wonke mkhulu. Okay. Thina ngesizulu ibhidani siyibiza ngomkhumbi noma intambo. Siyibiza ngomkhumbi noma intambo. Umkhumbi noma intambo. Mina ke ngiyaye ngiyisebenzisa ibhidani ekubopheni abantu emanzini. Ngoba mangifaka emanzini mina ngiyakubopha ngentambo. Umkhumbi ke lowo usuke ubopha umuntu, umbophela izinkinga angabhekana nazo, umbophela ukumfukula otakwini noma endaweni eminyama noma odakeni. Lokhuzana lo mkhumbi lowo. Umkhumbi ke siyayisithi thina umkhumbi ungokubopha izinkomo, ukubopha into ethile ofuna ukuthi iqhineke ihlalise endaweni eyodwa noma izigcine iphumile lapho osuke uyidonsa uyikhipha khona. Okusho ukuthi umkhumbi ungowamandla isikhathi esiningi, ungokulekelela ukuqhina into noma ukuyibopha ihlale steli, inganyikazi futhi inganyikaziswa. Uyakwazi futhi umkhumbi ukukusekela, umkhumbi wona qobo uyakwazi ukuthi ukusekele. Ngikhuluma ngomkhumbi ke, yona bhidani leyo enithi bhidani thina sikubiza ngomkhumbi. Bazofakaza abakithi kwaZulu ukuthi umkhumbi yini, wenzani futhi. Umkhumbi ke lo eniwazi nina olwandle, othwala izimpahla, uhambisa izimpahla emazweni uphinde uyibuyise la. Angithi uyawubona ukuthi ungowamandla, uthwala lonke uhlobo lwezimpahla umkhumbi. Okusho ukuthi umkhumbi lo esiwushoyo thina wentambo nawo uyatakula ukukhipha into odakeni, ukukhipha into ebumnyameni, ukukhipha into lapho ethwele khona ubunzima, uyidonse uyikhiphe. Mina ke ngiyaye ngiwusebenzise mangifaka abantu emanzini. Uthini ke lo muntu kuwe? Uthi kuwe lo mkhumbi lo uyowubeka ngasendlebeni noma uyowufasela ekhanda, uzokwazi ukuthi ulalele izindaba zomoya noma zalokhu okufanele ukuthi kufike kuwe, izinkulumo ezizokwazi ukukuhlenga, zikwazi ukukutakula, zikwazi ukukusekela lezo nkulumo ezizobe ikhulunywa phezu kwalowo mkhumbi noma phezu kweindlebe zakho ufake lowo mkhumbi lowo. Akuselona ke kodwa ijazi leli esikhuluma ngalo, sesikhuluma ngomkhumbi. Sikhuluma ngomkhumbi noma ngentambo ewubhidani, asisakhulumanga ngejazi. Uthi ke wena wabona ijazi, wabona umuntu ogqoke ijazi elimnyama, umbona umkhulu lo muntu noma ugogo? Ngambone kumuntu kwakumfana nje mkhulu. Kwakumfana Agqoke leyo jazi. Agqokele ijazi ethi uyakuthanda. Athi umkhulu lo yena ubekhomba eceleni kwami, athi kunomkhulu ome lapho eceleni kwakho uthi uyakuthanda. So if mangabe wena ufuna ukulalela izinto, thatha intambo le bhidane engishoyo uboyifaka ekhanda
and then uzokhona ukuzwa izinto ezikhulumekayo emoyeni. Oh, okay ke gogo. Okay. Sesiyavumelana ke manje ukuthi umkhumbi umele lezi zinto esengiyishilo. Okay. Hayi ungathi okay. Ngithi sesiyavumelana na ukuthi umkhumbi umele lezi zinto engiyishilo. Yebo ngiyezwa kona ukuthi hayi kusho lokho. Okay ke. Engaqondi mkhulu ile jazz ukuthi okusho ukuthi asika mana ke gogo mana nje. Okusho ukuthi asikavumelane usangizwa nje. Asikavumelani akwesivumelane ke akwengikhulume lokho esizokwazi ukuthi sivumelane kukho. Okokuqala umbona lo mfana lo ukhuluma ngekhehla elithanda wena ongaliboni wena nongalazi ukuthi likuphi lelo khehla lelo uyaphendula wena uthi kuye mtshene nami ukuthi ngiyamthanda. Okokuqala nje lokho kukutshena ukuthi loya muntu ngoba egqoka ijazi elimnyama usebumnyameni yena qobo qala yena lo muntu lowo usebumnyameni. Ungubani loya muntu ngoba esebumnyameni nje? Ungubani loya muntu ngoba esebumnyameni nje? 2 kunekhehlo ongaliboni elithi liyakuthanda. Kuyacaca ukuthi nalo futhi lisebumnyameni. Ukuze ukwazi ukuxhumana nalabo abantu bobabili kufanele ukuthi uthole umkhumbi uhamba uyobatakula ebumnyameni ukuze baphumele obala bakwazi ukukhuluma nawe ngendlela okuyiyona. Kuyawenza umqondo lokho engushoyo noma sesiyaqala siyavumelana kulento engishoyo? Hayi siyavumelana mkhulu ukuthi angithi sike seza kuwe sabagezela lamakhehla. Manje angithi bese kusele ukuthi siyogezela okhokho sagezela amakhehla sagezela ogogo manje bese kushoda siyogezela abokhokho kuwe. Ngiphindeke gogo. Uyazi yangihlekisa ke le ndaba uyabona nje ukhuluma kahle ukhuluma kamnandi. Ngiphinde ngithi iphupho lalithini kuwe lalithi kunomuntu ogqoka ijazi elimnyama ongumfana kodwa kunekhehla noma kunomuntu olapha eduze kwakho noma kunomuntu olapha eduze kwakho lo muntu awumboni wena kodwa uyezwa kuthiwa kunomuntu okuphi oseduze kwakho othi uyakuthanda othi wenzani uyakuthanda. Sekuyacaca ke manje ukuthi lo mkhumbi wemibalabala usuke ebumnyameni lo mkhumbi wemibalabala ngoba uma usubona imibalabala usuyaqala usuyakwazi ukubona ukukhanya ngoba usubona imibalabala kanti imbala mayisebumnyameni imbala mayisebumnyameni awukwazi ukuyehlula nokuyihlukanisa ukuthi imibala mini leyo mbala leyo. Uthi ke wena nahamba nafika kimi sageza umsamo okungamakhehlo okuqala asondele emsamo sazogeza izalikazi okuyizona ezagana sigeza ukwenzeka ukuthi zona zoniwa zenza amaphutha zenza amacala sageza lokho. Kwasala bani? Kwasala okhokho. Uselo okhokho nani ngaphezulu namagobongo. Ngiphinde kwasala okhokho nani namagobongo okusele ukuthi nizokwenza okhokho bese uphahlelwa ini lona ozana lembono nalezi inkulumo ikamoya ezenza ukuthi uqale kuhlanzwe ikhaya likhishwe ebumnyameni ngoba lo yakhokho akabonakali noma lo yamkhulu akabonakali. Uzwakala ngomfana ukuthi ukhona kodwa usebumnyameni. Lithi ke elakho nizile kimi nageza omkhulu nageza ogogo bonke abaganayo lapha ngaphakathi sekusela okhokho. Lo mkhumbi umele ini ukuzotakula laba abantu abasebumnyameni.
laba abantu abakuphi abasebumnyameni namandla abo aphezulu kwaleli yajazi lalo yamfana loyana namandla abo aphezulu kwalo yamfana loyana ubani lo mfana umfana ubani umfana kungenzeka ukuthi umntwana wakwenu kungenzeka ukuthi yiwele lakho mayikuthi unewele lisebumnyameni ekwenzekeni kwezinto zakho uzohlambulula okhokho ushayelwa amagobongo kuzobe sekuvela ukuthi udinga ukwembulwa wembulelwe lo yamfana othi ikhehla liyakuthanda kuphi ebumnyameni ushayelwa amagobongo omathathu bese wenzela ukhambo olukhulu lokhokho okuyilona oluzocacisa bha ukuthi wenzelwane emva kwalokhu emva kwalesi sigaba osusenzile wenzelwane emva kwalesi sigaba osusenzile isigaba sokugeza okhokho ngembuzi emnyama nemhlophe okanye emnyama nebomvu bese uzophahlelwa amagobongo ngezimbuzi bese uzokwenzela ukhambo olukhulu lokhokho olufaka imbuzi enokubomvu nokumhlophe emva kwalapho kuzobe sekucaca bha ukuthi ubani loya ogqoka ijazi elimnyama ingabe umntwana wakwenu oqhwakele kuwe ingabe yiwele lakho sekukubilike emva kwalapho ke bese siyithatha lapho ukuthi loya muntu uyembulwa bese kwenzakalana kodwa lokuza lentambo noma lomkhumbi uzokuxhumanisa nabantu abasebumnyameni ukuthi bavele ekhanyeni uzobatakula ngalomkhumbi ukuthi uzwe uphinde ungizwe futhi ungizwisise kahle ukuthi uzwe ukuthi konke okwenzayo kuyapi kuthini nini konke okwenzayo kuyapi kuthini nini kanjani uzoxhumana ke nalabo bantu ngalomkhumbi noma ngale bhidani noma ngalentambo ngiyabonga gogo ngazi ke noma mhlambe ngiyichaze kahle uyangizwa na ngichaze kahle hayi angithi mkhulu ngoba last ugcina kwami wawuthize vele kose ngize nezimbuzi ezi2 kodwa wena uthe kimi angeke ngisenza nalaba basekhaya ugeza okhokho mina ngizokwenza lokwami kwezimbuzi ezimhlophe ezimbili angazi ke noma kusadingeka ukuthi ngisazongena nangala kule kuzoba khona inkinga phela gogo ngithi ngoba ngichaza nje ukuthi leli iphupho leli liyikhuluma indaba yaphelela yonke ukhokho noma umkhulu loya olapha yana asikasiqediki isigaba sokugeza idalwa isigaba sokugeza idalwa asikasiqedi ngoba kuselo bani kuselo khokho sibuyeke size la ukuthi masiqedela okhokho uphahlelwa amagobongo awani na awokuhlalisa kahle imimoya kuwe awokuhlalisa kahle imimoya kuwe yamandiki namandawe suwahlanza ngenono amagobongo amathathu lawo awokuhlalisa kahle imimoya kuwe ukuthi ixhumane nawe lemimoya bese uyoyihlanganisa ngokhamba olukhulu lokhokho kusho ukuthi mane lamagobongo uyinono indiki indawe okhokho noma ukhambo olukhulu oluhlanganisa yonke lemimoya engaphansi kwamagobongo bese emva kwalapho usuzombula ngalezi imbuzi oyishoyo wena usuzombula ngalezi imbuzi uyabona manje uma ungitshena leli phupho ungibuyisela emuva ukuthi akuqedelwe okhokho kwenziwa amagobongo bese kwazi ukuthi kushaya ukhamba olubahlanganisayo bese uyabembula ngembuzi ezimhlophe eziwu2 eyesilisa neyesifazane nezinkukhu zakhona ngiyabonga danke mkhulu ngiyabonga nami mkhulu ubonge mina Mphemba ndlela kaSompisi yebo mkhulu nenjani kunjani mkhulu siyaphila kehla kunjani siyaphila nathi siyaphila yebo so ngithi nami nje angizochaza la cause nginamajazi awu2 so leli linye
ngaphupha ngalo, but ngaphupha ngalo sengilithengile. Leli elinye-ke ngalibona nje like uma ngabe ngikhuleka, ngicabanga ukuthi mhlawumpe liyisibonaliso kanjalo because ngilibona uma ngabe ngikhuleka lona. So into eyenzeka la mkhulu kushuthi nginakho vele ukuthi uma ngiphupha isikhathi esiningi ngithola ukuthi ngisemanzini, mhlawumpe ngiyakhuleka khona emanzini. Mhlawumpe ngiyakhuleka, mhlawumpe kuney'khukhula. Manake khehla lami. Yep. Kunejazi owaliphuphayo, kunejazi owalibonayo. Yeah. Phinde. Kunejazi owaliphuphayo, kunejazi owalibonayo. Yebo kunjalo. Ukuphupha ukuthi emanzini akukangeni kulizinto engisayishilo nje zombili. Yeah. Kunejazi owaliphuphayo, ngiliphuphe kanjani, kuqale kanjani, kwaba nesiphetho esithini ngejazi. Hayi ngamaphupho amanzi. Ngejazi. Ngiphinde. Ijazi oliphuphile nolibonile nolibonisiwe. Okay? Yeah. Ijazi ukusuka kwalo nokuphetha kwalo ephupheni. Bese kuyangitshela ukuthi isibono lesi sithini sona. Ngizolalela lokho ke mina, hayi amaphupho amanzi. Alright. So mkhulu bekade ngifuna ukuza la ekuthenini so ngelinye ilanga kwagcina ngenzeka ukuthi ngiphupha engazi ukuthi sisemanzini siyakhuleka. So ngibona usisi wami, ngizothi usisi wami noma ingane kasisi wami kahle igqoke leli jazi. So uma igqoke leli jazi ngiyalibona ukuthi liphelele lino green and no yellow la isiphika kuphela. So ngiyalibona ukuthi lela jazi ligqokwe uyena. But mangabe seliqhubeka futhi iphupho ngabona ngazi ukuthi manje lona leli jazi seligqokwe mina. So into eyangidida ukuthi lishintshana kanjani because kwangathi nje sibaningi singabazalani kodwa la esasisontela khona kwangathi kusendlini. So ngase ngadida ukuthi kwase kwangena amanzi endlini ngaphakathi. Yila esengalithatha khona ke leli jazi engalibona seligqokwe khona emina. Kodwa la likade ligqokwe ingane yasisi wami sisakhonza. So mangabe sekungene lamanzi endlini sengalithatha ke leli jazi seligqokwe emina. Okay. Uthi linjani ke ijazi manje ke sengifuna umbala walo ngoba inkulumo yakho sengiyiqedile nje. Ngiyilalele emoyeni nje. Sengiyiqedile inkulumo yakho ngithi ke kuwe ijazi imbala yalo uthi injani? Li green bese liba nesiphiko esiyelo kuphela. Usuqedile ke khehla lami. Usuqedile nje. Udadewenu lo ombonela ingane yakhe igqoke lelo jazi. Ukhona uyaphila? Yebo uyaphila. Okay. Yona le ngane ikhona iyaphila? Yebo. Okay, ishayile. Owakho umama uphi? Owamma. Umama okuzalayo? Usakhona. Usakhona. Usuqedile ke khehla lami, usuqedile. Singakhona ukuyikhuluma la le nkulumo engifuna ukuyikhuluma nawe. Ayikho inkinga mkhulu, ngibona inkinga. Ayikho inkinga yokukhuluma la. Yeah. Udadewenu wakhipha ingane. Udadewenu wakhipha ingane. Le ngane yembethe enganeni yakhe. Udadewenu oqala lokho. Udadewenu wakhipha ingane. Le ngane ngoba uyibona igqokelele ijazi likhuluma ngezidalwa ezibamba izalukazi namakhehla phezulu, ilanga nohlaza. Ikhuluma ngezidalwa ukuthi le ngane iphila kwelikamoya kodwa iza kabi enganeni kadadewenu. Siphinde sibuye kuwe. Nakho yana sekungena amanzi endlini. Kusho ukuthi kunenkinga phezukwaleli jazi qala nje. Kunenkinga phezukwaleli jazi. Uma wakho wakhipha ingane ekwembethe wena uyayibona le nto kungena amanzi endlini. Usuyibona wena leli jazi ligqoke ubani? Uwe. Le ngane kadadewenu kufanele ukuthi igezwe yethulwe lo yamntwana. Bese kubonakala ukuthi leli jazi liminani kuyo. Lifuna ini kuyo? Mhlamba ayigcine lizinto na uma ekhula. Siphinde sibuye nakuwe ngokunjalo.
leli jazi lifunani kuwe uma usulihlanzele walethulwa ngoba linolaka lwelanga oluyelo phezu kwamahlombe linolaka oluyelo okusho ukuthi leya ngane yacindezeleka noma yabulawa noma yakhishwa. Uyabona ke manje ukuthi isithini lenkulumo isikhuluma ngejazi nenkinga yalo izifaka amanzi endlini usuyibona wena seligqokwe uwe okusho ukuthi okwenzeka kuma wakho kwenzeka nakudade wenu okwenziwa udade wenu kwakwenzekile nakuma wakho noma kwenzeka kuma wakho leyo ngane yembethe kuwe. Seniqedileke mina khehla lami bengithi angedlule lapho sibuye ke size kuleli lesibono olibonile ulibona kanjani ulibona kuphi kwenzakalani linjani lona. Ngiyabonga. Okay, ngiyabonga kakhulu mkhulu. So kuleli ke ngalibona nje ungazi ukuthi ngisolwandle. Ngazi ukuthi ngiyakhuleka nje khona lapho olwandle. Ngigqoka ijazi eliyelo elesiphika la sengwa. So ngangiyikhulekela nje lapho olwandle. Engazi ukuthi ke manje kwakhona izwi elifikayo engazi ukuthi ngiyatshelwa noma ngiyatshela ukuthi leli jazi ke lokuthi likwazi ukungikhanyisela endleleni yami likwazi ukungikhanyisela ngikwazi nje ukuthi zonke into zami zibe sekukhanyeni. So makuse kanjalo ke ngiqeda nje ukulibona kanjalo lelo jazi because angimbonanga umuntu owanginika mina wayeligqokile kodwa umuntu owayenginikela angazi ukuthi liqhamuka kuphi but nje ngangilibona ligqokwe yimina liyelo bese liba nesiphika ke la futhi ngalithunga ngalibeka ngaze ngilisebenzise ngisalibekile nje because ngeke kwathiwa ngachazela nangendlela ukuthi kumele ukuthi ngilithathele khona olwadle ngilisebenzise kanjani but ngisalibekile la because ngangathanda ukuthi ngiqale ngenza izinto ngakatholi kahle incazelo right. So ngithe masisiya emfuleni futhi mangisathi ngiyakhuleka sengizongena phakathi emfuleni ngibona ngazi ukuthi iqhamuka ugogo phakathi ugqoke exactly le jazi leli engangigqokile. Angazi ukuthi uyangibiza ufuna ngingene naye la emfuleni. Awu hayi sizohamba sibe nemvumelwano ke sizohamba sibe nemvumelwano kulokhu lapha eqale khona lenkulumo yazi yazophetha la kulo yagogo loya. Yeah. Yazi yazophetha la kulo yagogo loya. Hey Nkosi yami. Hey Nkosi yami. Hey ingwe imabalabala. Yeah. Kodwa umbala omningi endwangini yengwe umbala omhlophe. Kuno black, kuno grey. Ublack mncane kodwa mkhulu kuno grey. Uwhite mkhulu usabalela indwangu yonke. Okanye ugold, ubrown, ubanibani. Lengwe injani le yakho? Brown and white. Okay. Ubrown. Yes. Ubrown. Nakho. Brown and white. Ay. Ingwe njalo. Brown and black. Yeah, ngazi ukuthi brown and black. Like lingazi ukuthi li yellow. Oh, ubrown. Yes. Noma ugold. Yeah, ubrown. Hayi bengithi eli brown and white. Eli brown and white ngoba eli brown and white lino maroon phakathi engilaziyo mina. Lifike libe mhlophe ngaphansi libe no brown ongathi udark nyana bese kuba umaroon phakathi noma okungathi ku red phakathi la ukhona umaroon. Wo ngisazama ukucacisela ukuthi ubrown and white engimaziyo mina yilo bese kuba yilo lingathi lifuna uba cream noma lifuna ukuba brown, light brown. Lizoba no brown futhi ongathi ufuna ukuba dark nyana kodwa manje engathi uphuphile. Yeah. Angazi noma likuyezwakalani. Libe dark nyana ongathi uphuphile. Lelo lifuna ungathi lifuna ukuba cream olithola ukuthi
lifuna ukubanjani lo brown wakhona lelo bese kuba yileli elino cream sa gold elino black no gold phakathi ongathi uorange lelo ngifuna ukucacisa nje lamajazi okhuluma ngawo wena lo lokhuzana uthi liphi ke phakathi kwalana esengiwabalile amajazi elali isiphika esasiyingwe sasesiqhamuka sesigqokwe insalukazi yebo so lingazi ukuthi li-yellow then lase liba no black and gold brown ongazi ukuthi brown ungathi uyellow libe nomnyama omncane bese phakathi kuba khona ubrown uNkulunkulu namandla hawo Nkosi yami kodwa ke singalibuka okay sengiyalithola ke leli jazi okhuluma ngalo yebo khehla lami uma ngizolandela mina ngithole leli jazi leli ulibona wena usolwandle loya yelo loyana umeli ikhehla noma umele umoya wabantu besilisa noma umele umoya welanga the sun indodana umele umoya welanga the sun indodana umele abantu besilisa kodwa abazinsizwa angazi noma kuyezwakalani umele abantu besilisa lo mbalo yelo kodwa abazinsizwa abangewona amakhehla kodwa abazinsizwa lo yambalo yelo bese kuzoba nalo brown noma lo creamusa brown nyana obubonayo wengwe eno brown odark nalo gold ushoyo ngabu gold ngabubane lo ushoyo okay ke akwesibuye lapha ke khehla lami ngithe kuwe uma wakho kunengane eyedlula kuye ayikhipha noma eyachitheka ngisho njalo mina ngathi uma wakho wachitha ingane ngoba manje sitshenwa amanzi angena endlini sitshenwa amanzi angena endlini nokushintsha kwejazi lakho lisuke enganeni kadadewenu liza kuwe angithi uyabona ke manje ukuthi lo yambalo yelo owubona usolwandle wena lo yambalo yelo ubona usolwandle wena ukutshenani lo yambalo yelo usukutshena ukuthi kunomuntu ophezulu kwakho oyingane yomfana noma oyinsizwa njengawe oyingane yomfana noma oyinsizwa njengawe okuqhwakela odinga ukuthi agcinelwe imimoya okuqhwakele okudinga ukuthi agcinelwe imimoya nangu yana ugogo usumbona uqhamuka ugqokele lo jazi lelo ugogo sizothola lapho ke mawuhlambulula noma uhlambuluka ukuthi lo gogo wakuphi owaka mama okanye owaka baba lo yagogo wenzani ngoba esethwele nje imimoya phezukwakhe okusho ukuthi wafike nemimoya la ekhaya wafike wagana kwenzakalani ke kuye phezu kwamzali wakho yedwa ongabe ubaba noma ongabe umama kwenzakalani ke phezu kwakhe lo gogo lo yilapho ke soyithola khona lenkulumo ukuthi ithini phezu kwakho ngiyacabanga kodwa nawe nje uma ungilalele kahle usuyangizwa ukuthi ngithini usuyangizwa ukuthi ngithini phezu kwakhehla ayeliganile noma eze ngalo la ekhaya kwenzakaleni phezu kwalogogo phezu kwakhehla liwuwe uyibona ugqokele lijazi uthi usalibona leli jazi uligqokile sekuyahlehla futhi sekuba isalukazi siphuma emanzini noma singena emanzini kungathi sifuna wena uzongena naso ukuze kwenzakaleni usadinga inhlambuluko ke khehla lami ukuze ikwazi inkulumo ukukhuluma kahle ngoba usho ukuthi uyaboniswa uyaphupha uyaboniswa uyaphupha sekuzofanele ukuthi ke icaceke manje inkulumo yakho ngokuphelele ukuthi kwenzakalani ngalabo bantu
ubageza nini kanjani ubenzela kanjani usiko lwabo ukuze bakwazi ukuphila kahle nawe zisuke lezi inkinga abeza nazo kuwe. Ngiyabonga ngiqedile mina. Angene omunye. Hayi ngiyabonga mkhulu. Ngicabanga ukuthi kucacile. Abantu abangeni ngoba bafuna ukuyikhandela amaphupho. Abangeni ngoba bafuna ukuyikhandela amaphupho. Nijwayeleke ukuyikhandela amaphupho nina ngiyanazi. Nijwayele ukuyikhandela amaphupho. Nijwayele ukuzikhandela amaphupho. Bese kuba khona ke nalezi iphukuphuku zezinyanga ezihambe ihlaziya amaphupho angaphushwanga umuntu. Bese kuba khona nalezi iphukuphuku zezinyanga ehambe ihlaziya amaphupho angazaphushwe umuntu. Aqhamuka umuntu esethi ukuphupha ukuthi ukuphupha ukuthi okutheni okusukaphi. Uyabona ke manje uzohamba lihlaziyela amaphupho nibona amajazi aphephuli nibona amajazi ukuthi angalihlaziyi ngokulandela iphupho kodwa alihlaziye ngokusangana ngoba ulihlaziya ngokusangana lo muntu lo leli iphupho leli ngoba aliphushwanga umuntu akalazi nokuthi liqhamukapi lelo phupho lelo. Uthi ukuphupha ukuthi kusho ukuthi ukuphupha ukuthi kusho ukuthi into engaphushwanga umuntu. Nesaba ukungena ke ngoba nifuna ukungena nalezi izinto enijwayele ku TikTok ezithi hayi mina ngase umbala wejazi ukuthi usho ukuthini umbala wejazi ukuthi ngifuna liphushwe uwe mina olibonile esibonakalisweni emoyeni olibonwe ubani uwe hayi lelo ozohlaziya iphupho elingaphushwanga umuntu uyisanganise uhamba uhlaziyana namaphupho ongawazi ukuthi aphushwe ubani. Ngifuna liphushwe uwe labonwa uwe lelo jazi lelo bese uliqale eqaleni njengoba nje benzile laba babili abaphuma la. Ngiyacela ke ningene. Ngishilo mangena la ngathi mina angeke uzungiphambe ngephupho. Nix. Angeke uzungiphambe ngephupho ngizokubona mawuqamba amanga. Ngizokubona nje mawuqamba amanga ngoba ngilifuna mina lihambe ngendlela elaliyilo leli phupho. Njengoba injalo kuze sikwazi ukulichaza silandele njengoba usho wena ukuthi lithini leli phupho. Ngifuna nje sililandele kanjalo. Nizoyeka ukuhamba ningena nifunana nembala yamajazi kuze nikwazi ukukhohlisa ngawo abantu ukuthi hayi nisuke la ku TikTok nambe niyochaza lapha ko Facebook nisangana. Chaza into ongayazi ngoba uyizwe kuthiwa ijazi lemnyama elamajaji kwase kuba khona amajaji linamandla amakhulu okukwazi ukuthi ubulale uphinde ulokhuzane welaphe uphinde ubulale. Ayikho leyo nto leyo. Ayikho nje leyo nto. Ayikho nje leyo nto leyo ayikho. Akusilo nje lokubulala nokwelapha leli jazi leli. Akusilo nje lokubulala nokwelapha ukuthi wasebulala waselapha wasebulala waselapha. Hayi ayikho leyo nto leyo. Akwesizwe nango ongenayo. Uze nephupho lejazi lakho. Uze nesibonakaliso sejazi lakho. Njengoba sinjalo ukuze ngikwazi ukukuhlazela okanye ngiyiphumela. Vele bengizile ngeinto eziningi. Into ke bengize ngayo kahle la. Nawo amajazi bese ngena nje. Bengize ngendaba yokhamba lweyithunywa engizolwenzela abantu ngomhla ka-20. Ngomhla ka-20 umuntu uzoza ne-1,000 lakhe uma efuna ukuhlanjululwa nokhamba. Uma efuna ukuhlanjululwa kuphela ngalesi siwasho sami engihlambulula ngaso vele uzofika ne-500 sihambe siyobafaka emanzini. Abazobuya nokhamba abaphatha i-1,000. Abazobuya nokhamba lwamanzi noma ukhamba lweyithunywa baphatha i-1,000. Ngoba wena ke kedla lami ufuna inamba yami Guzu. Ngicela ukuthi ungene ku YouTube iSolomoya TV uthatha inamba yami khona bese uyangifonela. Ngicela ungene ku YouTube iSolomoya TV uthatha inamba yami bese uyangifonela. Ebengingene ngakho la lukhamba lwezithunywa abangakazi baludle ukhamba lwezithunywa beza ne-1,000. Bese ngimfaka emanzini ngimhlambulula ngimfaka emanzini.
ofuna ukuza kuphela azongena emanzini ahlanjululwe ngesiwasho uphathe 500 rand. Yilokho bengikungenela uthi ngithathe lo. Kunjani khetha lami? Uyaphila? Ngiyaphila nami mkhulu. Mina ngaphupha ngisehlane, ngihamba ehlane nje. Mangifika ehlane ngithola ugogo nomkhulu bagqoke ijazi lemhlophe bayakhuleka. Ngababheka vele mara ngibeza ukuthi bakhuleka ukuthini. After lapho uma beqeda ukukhuleka banginika iy'gubhu zamasi nje ey'nkulu. Bathi bamba mntanami, bathi ngihambe mangiqeda ngahamba. Then the following week manje enkonzweni vele kwavela ukuthi khona ijazi elimhlophe kumele liphakame. So ngalithunga ngalibeka into kanjalo mkhulu. Azange ngal-understand. Oh ya. Awuphinde uliphinde iphupho lakho lejazi. Awuphinde uliphinde ngifuna ukulilalela kahle. Ngithi mkhulu mina ngazithola ngisehlane ngihamba ehlane mangifika ehlane ngithola ugogo nomkhulu bagqoke ijazi elimhlophe boyithu bagqoka amajazi amhlophe bayakhuleka vele ngimile lapha ngibabhekile bayakhuleka mabeqeda ukukhuleka ngibona sebanginika iy'gubhu zamasi nje ngathi u5 litha bathi bamba mntanami so ngahamba ke ngiyahamba vele nawo lo uma yini amabisi iy'gubhu zamasi into kanjalo mkhulu. Ngiyabonga khehla lami. Ngiyabonga khehla lami. Oqala nje ijazi elimhlophe. Ijazi lenhlanganiso yakho konke okungaphansi kokukhanya noma okungaphansi komthunzi welanga. Kube ijazi futhi elimelene namanzi olwandle. Ukuthi amanzi olwandle ashintsha onke amanzi angenayo kulo ulwandle eqhamuka emifuleni eziphethwini emthonjeni empophomeni ezibeni kanjalo awashintshe lawo manzi abe ukukhanya noma abe mhlophe kodwa wakwazi ukudilutha iswayi lasolwandle lawo manzi lawo angena unyaka nonyaka kodwa awakwazi ukulidilutha leli yaswayi ukuthi ulwandle lume kancane ukukwazi ukubaba ngokweswayi. Yini edala lokho? Okusho ukuthi iswayi lalapho olwandle lungamakhambi onke okukwazi ukuhlanza konke okuzana lezi inhlobo zamanzi noma lezi inhlobo zemifula noma lezi inhlobo zeyiphethi impophoma ngokwehluka kukonke kuyophelela olwandle. Limele lokho ke ijazi elimhlophe ukukhanyisa konke okusuke kungaphansi komthunzi welanga okusuke kungaphansi kwethunzi lelanga. Amen. Kusho ukuthi laba bantu ngoba ubabona beguqe laphana noma bekhuleka lapha ya bese bekunika amasi babekukhanyisela kwakufanele ukuthi emva kwalapho uzithole inhlambuluko wena ukuze kukwazi ukukhanya into zakho okanye into zakho kukhona okwakhanyayo wakuthola lapho uma bekunika igubhu zamasi. Kodwa manje inkinga lamasi noma lolubisi awuchazi wena ukuthi wathi mawulithatha wafika nalekhaya walenzani noma wafika nalekhaya njengoba luseyigubhini nje lo luyabisi lo liyana igubhu ezimbili esiqhamuka kwagogo noma esiqhamuka kwamama esiqhamuka kwababa lezi igubhu zombili noma esiqhamuka kwagogo nesiqhamuka kumkhulu lezi igubhu ezimbili. Akucacike ukuthi leli iphupho lakho ngoba liwuhafu nje lingapheleli ukuthi isiphetho salezi igubhu siyini. Angeke ngithi mina kuzokwenzeka ukuthi noma kwenzeka ukuthi ungaze ucacise wena ukuthi kuphelelepi lokhu owakuboniswa nowakunikwa. Uma kuyikuthi waphaphama ungakazenzi lutho lezi igubhu ungakayivuli
wabona ukuthi kukhonani phakathi ubisi noma amasi Eh, ungakayivuli noma ungakaboni phakathi ukuthi khonani. Uma kuyikuthi nje lapha phakathi khona amanzi uzothini? Uma kuyikuthi lapha phakathi khona umlaza uzothini? Uyabona ke ukuthi kufanele ukuthi siqonde ukuthi iphupho awukwazi ukutshela umuntu iphupho eliwafu. Awukwazi ukutshela umuntu iphupho kungelona. Ngoba uzokubamba umuntu owazi ukuhlaziya amaphupho uzokubamba ukuthi hayi ngeke le nkulumo ayiphelele. Okay ke ingaphelele ke khona ephusheni iphelela lapho osho khona kusho ukuthi logogo nomkhulu bakutshengisa ukuthi wena hamba ohlambuluka ukuze kuqhume le yanto elapha ezigubhini ukuze kuvele le yanto elapha ezigubhini okungeyakho. Yebo inhlanhla ukukhanya kodwa manje ivaleleke ezigubhini uzozungazi wena noma kufaka upende lapha noma kufaka umlaza lapha noma kufakwa amanzi lapha noma kufakwe ushibhoshi lapha asazi kodwa sibona izigubhu nje ukuthi ezobisi noma amasi. Uyayibona le nkulumo ukuthi ithini? Zivaliwe azazi ukuthi zingeza. Zivaliwe azazi ukuthi zingezani lezi izigubhu lezi. Manje ke leli iphupho alipheleli kufanele ukuthi uhambe ukhuleke ngendlela okhuleka ngayo uphahla mawufuna ukuphahla ubuze ukuthi nani thini gogo nomkhulu kwenziweni okanye uhambe uyothola inhlambuluko uhlambulule ukuze uzokwazi ukwembulelwa la amasi nalo leyabisi kuze kukwazi ukufika kuwe. Ngiyabonga. Kubonga mina mkhulu, kubonga mina ngiphendulekile baba. Yebo khehla lami niyaphila kodwa. Siyaphila Nkosi, kunjani kuwe? Sikhala sincenga siyakhona. Khehla lami mina nginephupho bese lapho nginombuzo. Khehla lami uphupha Asihlaziya amaphupho kodwa ukwazi lokho ukuthi asihlaziya amaphupho la. Sihlaziya amajazi waphuphile. Sihlaziya ijazi oliphuphile aya amaphupho. Angifuna amaphupho, ngifuna ijazi oliphuphile noma ulibonile, ulibonisiwe. Hayi olitshenwe enkonzweni, hayi olitshenwe umthandazi, hayi olitshenwe inyanga noma isangoma. Sikhuluma ngeliphushwe iphupho. Le jazi. Hayi amaphupho nje, angifune amaphupho mina. uthi ngiliyeke iphupho ngene embuzweni ke. Mkhulu njoba ngikuzwa uthi wena uyabahlambulula abantu njoba usho kwa. Uma ke kwaphendulwa izidalwa. Khehla lami usungena nokunye. Usungena nokunye kodwa ke ngingakusiza nje. Ngiyalapho mina enkulumeni yakho lobo uthi wena ukufanele uze umuntu umhlambulule ithunywa noma adle inkamba lezo. Mina ngibuza ukuthi uma uzomhlambulula ukuthi idalwa zaphendulwa senziwa zonke zafaka amanzi amnyama lapho umuntu uzosizakala kanjani ekumhlambululeni kwakho ithunywa noma adle ikhamba lelo olishoyo. Ngicela ukuphendula ke lapho khehla lami yize ke besingezile ngemibuzo kodwa ke ngoba ubuza entweni engiqale ngayo ukukhuluma ngayo futhi ngazama ukuthi ngifuna ukuphetha ngayo ebengiyizele la. Okay. Oqala kufanele ukuthi siqonde isithunywa ukuthi siyini. Igama elithi uthunyiwe lo yamuntu. Igama elithi uthunyiwe okusho ukuthi umuntu okwazi ukunika inkombandlela okuhlahlela indlela yezinto ezimbi engahle ikwehlele, yezinto ezinhle engahle zize kuwe noma ikwehlele noma uzamukele. Ngiphinde isithunywa lithini leli gama? Lithi uthunyiwe lo yamuntu. Kabi uthunywe kahle. Uthunyweni imiyalezo noma lokho athunywe khona ukuthi akakugijimele ayokubika noma akuhambise. Okusho ukuthi angafika akutshene okuzokwehlela okubi, angafika akutshene okuzokwehlela okuhle noma ozokwemukela okuhle noma ozokuthola okuhle lo yamuntu. Kusho ukuthi ke isithunywa siphethe okubi nokuhle kuyikuthi asikazi thina asazi ukuthi
sineyithunywa nje zithunywe ini kithi ngoba ayikavezi lutho. Yiyo ke lento eyenza ukuthi ngithi mina uzofika uhlambulule uthola ukhamba lwesithunywa. Lwenzani lolu khamba lesithunywa? Luvula lesi sithunywa ukuthi sikwazi ukukhuluma nawe, sikutshene esikuthunyiwe. Angani noma kezwakala, luvula lesi sithunywa noma lukuxhumanisa nale moya yezithunywa ukuze ukwazi ukuzwa okuthunywe isithunywa kuwe. Mhlawumbe uzovelelwa ingozi, sifike kuqala sona, sifike senzeni, sikutshela ukuthi hey kungahle kwehla ingozi kanje mawenza ukuthi. Siphinde futhi sikutshene ukuthi yena uma ungahamba uye lapha uzothola umsebenzi, kodwa yenza 1 2 3 kahle sizohlambulula inkombandlela, isigijimi esizodlulisa imiyalezo kumuntu, ngabe mihle ngabe mibi. Isithunywa ke sisebenzisana nethonga, nezidalwa, nedlozi, nakho konke okukhona ekhaya. Angithi uyabona, nakho konke okukhona emzimbeni wakho. Ngisho nemimoya uqobo isithunywa siyasebenzisana nayo ukwedlulisela ukuthi lo moya owemukelayo ngoba uthatha leli jazi nje, lo moya owemukelayo ngoba uyogeza umazibuko nje, umoya muni uzohluleka kuphi umazibuko, uzokuphakamisela ini umazibuko, uzokwazi kuphi ukukulungisela. Zithunywa ke lezo ezidinga ukuthi ihlanjululwe bese ikwazi ukuxhumana nobani nawe. Ngicanga ukuthi ke lempendulo nguphendulile ngendlela enabileyo ukuthi ukhamba lungolwani, inhlambuluko yezithunywa ingeyani. Ngiyabonga mfowethu. Ngibonge ndakhetha kucacile. Angibonga. Amen mkhulu, ngibingelele emakhosini, ngibingelele Nkosi yomoya, niyaphila mkhulu? Siyaphila Nkosi yami, siyaphila, singezwa kuwe. Hayi, akufani mkhulu, kuyaphileka mkhulu. Ngithokoze nje, ngithobeke kakhulu ukuthola ithuba lokwazi ukungena ngize ngikwazi ukuxoxa nawe, kade ngangifisa. Mkhulu, ngizohlala etabeni nje mkhulu. Engikhuphule kakhulu indaba, ngizocela ukuthi ngiyiqale nje la emajazini. Nginamajazi mkhulu maningi engiwaboniswayo, kodwa ngithe ake ngithungise elokuqala elavela, ngilithungisile nje manje, nanoma yini uzongitshena ugogo ngithungelayo lona ukuthi useqedile mase ngikwazi ukuthi ngiyolanda. Kepha ngicela mkhulu ukuthi ngiwachaze la majazi ngokulandelana kwawo. Mkhulu, kunejazi la eliyingwe, liyingwe ngokumnyama nokumhlophe, libe nesiphika esiyinsebe. Mkhulu, ngiyakuzwa, ngiyakubona ukuthi uyakhuluma kodwa ngikuzwa ngala. Khona mkhulu, ngiyabona impela uyakhuluma ngikuzwa. Khula ngazi ukuthi ngizothi konakele phi, yazi ivoice ayizwakali qobo kuthula kuthenya, ngiyakubona kodwa siyakhuluma. Oh ya, khehlala ngiphephisa mani. Ngifonelwa yilaba abantu okufanele ukuthi ngiyobabona. Amen mkhulu, amen. Ngifonelwa yilaba abantu okufanele ukuthi ngiyobabona manjena. Ayiyeyeyeyeye. Manje angazi. Kodwa ke ungachaza nje kancane bese nami ngishaya amanzi ngiyahlamba bese ngiyabaleka. Mkhulu, ngicela nje ngihlale kuleli lodwa ke mkhulu, bese ngicela nenamba yakho mkhulu. Cha, ungena ku YouTube uyiSolomoya TV uthatha inamba yami uzoyithola. Amen mkhulu, ngizokwenza njalo. Yebo ke. Kuleli nje ngicela ukuthi sithathe njengokwamanje ngoba ilona engilithungisile, ijazi lengwe mkhulu eliyingwe ngokumhlophe nokumnyama, linesiphika esinensephe ezimhlophe, kodwa ingemuva esibonakaliswe nangiliboni ngemuva. Kodwa izolo ngithe mabe kade ngiqeda kulithungisa nokusanda ama-measurement ami yonke into,
emehlweni engqondo kumina kule kuhleli isiphambano esimhlophe esincane ngemuva leli jazi ngomsesifake ngilifake isiphambano esincane esimhlophe kodwa ngingakasiboni ngezibonakalisi. Uma ngilibona leli jazi mkhulu ngiqale ngalibona limbethwe ugogo ehleli endlini emqashweni wami la ngiqashe khona ehleli phansi. Kuthe okulandelayo la kwangazi ukuthi sike empophomeni. La empophomeni khona amanzi akade wafake ku5 litha. La manzi wangiphuzisa wona kwangathi manje senibethe yimina le jazi sengiphuza la manzi ngiyaphalaza khona futhi le mpophomeni. Manje ngingasho mkhulu ngithi noma livela kumina ukuthi ngokumcamango ukuthi ijazi kufanele ngilisebenzise emanzini ngibuye ngiye nalo nasolwandle kodwa ngiyafisa ukuthola incazelo ethe ukuthi mkhulu ngani. Dlalami angazi noma kezwakala. Wekhe Dlalami. Awuthi ngivele. Wekhe Dlalami. Amen mkhulu. Inkinga zakho eziningi ziyolanyulwa amanzi. Ngokuqala lokho. Inkinga zakho Amen. eziningi ziyolanyulwa amanzi. Kuyabonakala laphana ngoba bekunika leli jazi ukuthi okunye nokunye emoyeni bakwenzile abanikazi bakho, abanikazi balemimoya ekuphethe, abanikazi bejazi. Ngoba nje ubona Amen. ingwe. Ngizokudlulela nje kancane nami la ngedlula khona. Mina ngathi ngiqala ukulala nje. Mangiqala ukulala sengehlelwa yilento okuthiwa umoya. Noma sengiqala ukuzinothisa ukuthi hayi cha nginenkinga. Eserious ngalala nje ngaphupha ijazi lengwe eGolden Black. EGolden Black ingwe le efana nengwe le yenyama impela. Yilona jazi lami lokuqala lalihamba nebhidane yellow. Amen. Emva kwalapho ngazobona ijazi eliblack and white ingwe. Kodwa ligqoke umuntu wesimame nalo. Ligqoke umuntu wesimame emile bemi be-UV noma bewunqantathu. Be-UV Amen. abantu bemile imi phambili lentombazane naleli jazi. Bese kuba khona abantu emaceleni abagqoke amajazi ambalabala ngokwehluka kwawo. Amaphupha ami okuqala lawo ngiqala ukunothisa umoya. Bengilokhu ngiphupha nje ngiphupha abantu belokhuzana, ngiphupha abantu ngiphupha izinto ekhaya zenzeke ngiphuphe. Kodwa ngathi mangiqala ngiphupha amajazi, ngaphupha lamajazi amabili. Leli eli-Golden Black lihamba nebhidano yellow. Oyellow nje ongena mbala eminye. Amen. Amen. Kuhengiwe endlini la ngangilala khona ngangisemqashweni futhi lapho. Amen. Bengisemqashweni. Kuhengiwe lapho engikhanyisa khona ikhandlela ngoba ngase ngiqala sengikhuleka ngibona ukuthi ngiyagula. Kuhengiwe kokubili. Intambo eyelo wayidonsa kabili lo muntu wathi 1 2 wase igaxa phezulu kwaleli jazi leliya. Angaze ngilenze namhla lokho lelo jazi. Lokuqala lelo. Kwazoba yileli elalihamba nejazi namajazi ambalabala. Ngizake lapha ezintweni zakho ukuthi yonke into yakho iyolanyulwa amanzi. Kodwa kunezinto zedlozi. Idlozi yini le? Inyama. Kunezinto zasenyameni ezisadinga ukugcinwa. Amen. Phezu kwakho kunezinto zasenyameni ezidinga ukugcinwa ezichaphazela leli jazi limhlophe ngobumnyama noma ngokungcola. Ezichaphazela le yandwangu ngoba uyibonisa iyingwe nje. Kukutshenani wena lokho? Kukutshena ukuthi le yanto ibimhlophe kodwa manje yaba namachaphazelo. Amakhehla nezalukazi ingakho leli jazi eliblack and white lengwe lino black no grey. Amakhehla nezalukazi ulinono wena. Okusho ukuthi ufike wena umsulwa wembathwa yile mimoya yamakhehla nezalukazi kodwa ukucaciseleka kulokho. Ukucaciseleka kulokho
ufane ukuthi into yakho uyihlambulule ngokwamanzi uqala. Amen. Uma kuyokwenzeka kwehla isipho lapho mase kusuka into zenyama, uma kuyokwenzeka kwehla isipho lapho mase kusuka into zenyama, uyoqala usebenze ngeyithunywa zize zivuthwe, uzokwazi ukufundisa imfihlo yomoya neyamanzi, bese uyofika edlozini usulapha bedlozi. Kodwa uma kuyikuthi sehlile isipho, uma usuhlanze lokho, ngoba kuyabonakala lesi sipho sakho besimhlophe noma simhlophe, sase sichaphazelwa amabala engwe amnyama na grey. Ugrey loyana umelela izalukazi zezulu, ishingishane zomoya. Lapho izulu libophile, amafe dark grey, emnyama amafu. Ublack loyana umelele imibani, umelela ukushaya kwezulu, umelela izimfihlakalo zamandla obumnyama. So ke manje kwakumhlophe le lokhuzana lesasipho ingabe isipho ingabe yini. Yayimhlophe yasiyachaphazeleka, kunezinto zenyama ezidinga ukuthi kwedlulwe kuzo, kodwa awukwazi ukufinyelela kuzo uzazi uyiqondiswe ungedlulanga emanzini. Nasekugezeni ngeyiwasho ezeyithunywa noma impande ezeyithunywa noma zona inkamba ezeyithunywa ukuze ufinyelele lapha. Angithi uyabona ukuthi ngempela isima yaka ngempela, ngoba nakho yana kufakwa izinsephe ezimhlophe eyiyakazelayo, okusho ukuthi le yanto ibamba umoya noma ivunguza nomoya, kudinga ukuthi igezwe, ihlungwe ukuze ibe amandla amhlophe, amandla amahle ayokwazi ukuphilisa abantu. Isima yaka isiney'nsephe, izinto ezenza kanje eyihamba nomoya. Umoya ushona le zishona le, umoya ushona le zishona le, izinsephe. Amen mkhulu. Eziwulazelayo noma ezizulazulayo izinsephe. Amen. Liyalithi-ke lami mase ngigeza abantu, sengibageza idlozi, ngibenzela imbuzi ezimhlophe nezimnyama. Liyalithi lami izalukazi ayiboshwa, ayikaze zaboshwa, ngisho ingenza kanjani amacala ayiboshwa. Ingakho ubona nasekhaya uma umsamo umoshakele noma igceke limoshakele, ubona izingane zamantombazane ziphumelele, ezabafana ingaphumeleli, ngoba izalukazi ayiboshwa kulamathonga nhlobo. Amen mkhulu. Kodwa zenziwa onondindwa, ziyandinda, zehle zenyuke emkhathini wezulu, ukufuna abayokwanza ukuhlanza amacala ezawenza phezu kwamadoda azo lezo zalukazi. Ziyazulazula, ingakho uma ugeza kufika izalukazi kuqala. Abantu abaningi nje uma baphupha izalukazi kuqala, izona ezifika kuqala nje izalukazi ezithunywayo ukuthi hamba kuloyo mntwana umtshena akuhlanzele icala likamkhulu wakho oboshiwe ngaphakathi. Ngiye ngisho njalo-ke mase ngikhuluma nabahlanzela idlozi, abahlanzela umsamo, abahlanzela igceke, abahlanzela idalwa, abahlanzelwa amanzi amnyama, nazo zonke lezo zinto lezo ezaba ubube ekhaya. Ngithi kubo-ke nize nibone izalukazi yikhululekile nje, kungathi ziyazulazula. Nibone ngathi yikhululekile zona, kufika zona kuqala kuthiwe wena hayi uvikela ugogo wakho, uyena okunika inhlanhla inini, usuke ethunywe yikhehla ayeliganile alonayo, limgijimisa, limenza isigijimi sokwazi ukuthi lona likhululeke lapho eliboshwe khona. Amen. Ingakho-ke ngiyaye ngithi izalukazi ayiboshwa, ziyazulazula emkhathini wezulu, ziyazulazula, zizinzulanzulane izalukazi, zigijima emahlane, zigijima emoyeni, zigijima emanzini, ezintabeni, ngoba zifuna ukuyokhulula amakhehla azo ngokona kwazo ekhaya. Ngiphinde ingakho uzobona odadewenu bekuchomela ngokuthi bona bayasebenza wena usebenzi, ngoba bona kini
kwaboshwa wena. Bonile bona kwaboshwa wena ngoba bona abanasabelo emakhaya obaba. Ababoshwa kuboshwa owesilisa oboshwayo ukuthi uthula uthini ingane zamantombazane zingcolisa ikhaya. Kuboshwa owesilisa ngiphinde kuboshwa owesilisa izalukazi ayiboshwa. Ngisho njalo ke mase ngigezela abantu idlozi. Ngithi mina izalukazi lezi esigezayo aziboshiwe nhlobo. Yizona ezofika nokukwazi ukuthi wena uyothenga imbuzi uyigeze ukuze kukhululeke amakhehla. Mayisephumile amakhehla akusibhaqa sovuka lapho. Akusibhaqa sovuka lapho phezukwakho mawungenzi avela abone ngathi wenza kancane. Ngoba esaba ukubuyela kulo yamlilo wokuboshwa. Lamakhehla la esaba ukubuyela emuva kulo yamlilo wokuboshwa kuleli yajele. Kulobe yabumnyama. Besaba ukubuyela khona ngoba ubabona nje bekwenzisa izinto ngokusheshsha ukuthi yenza lokhu wena uthola imali uhamba uyothenga amaGucci, uhamba uyothenga amaTimberland, uhamba uyothenga amaLouis Vuitton wena ngemali yabo bese bakugaqaza uqeda uthi bangishayelana ngoba ngaze banginike lutho. Bakunikile. Akwenzeki ithonga lingakuniki imali yalo kulenzela. Inkinga wena uyitshela ukuthi uyazi. Uyitshela ukuthi uyazi. Odadewethu ke laba basuke benikwa amandla ekhaya ukukwazi ukulekelela abakwabo kulokho ababonele khona emathongeni akubo. Bona bese bebona ukuthi abayidle le mali bayidle namadoda bayidle bese beqeda benitshela ukuthi anilutho la ekhaya yimi engakhalela ikhaya yimi engamisa leli ikhaya. Umisa ikhaya amasimba lawo. Awumisanga ekhaya niksi ikhalifile. Akungeni makoti. Akubi khona izinto ezinhle kubafowenu ngenxa yakho. Lifile leli ikhaya ngenxa yakho. Ungazakhi indonga ube nezimali zonke uzakhi indonga kodwa ikhaya lifile ngenxa yakho wena. Akukho kuhle okwehlela abafowenu ngenxa yakho. Ukona leli ikhaya lika baba wabo. Abazosala kulo nabafazi babo. Wena uhamba uyogana uyovusa umuzi wenye indoda. Mawusufika usuba nezinkinga le kudinga ukuthi ubuye uzolungiselwa yibo laba bafowenu badelelayo. Lengane oyizele kini uzothi mawuyogana isale nabo laba bafowenu obeyisayo wena abangelutho. Ngiyaphinda ngithi izalukazi aziboshwa. Ziyazulazula emkhathini wezulu. Ingakho uthola ukuthi sekuhlukunyezwa abantu besifazane bayareshwa kwenziwa lokho nalokho ngoba abanamvikeli. Bayazulazula emkhathini wezulu. Bahamba ebumnyameni bahambe zonke lezi indawo befuna inhlambuluko yokuhlambulukela amakhehla ngale. Abawonayo abawangcolisayo. Kuphinde ingane yentombazane iniko uyise amandla ize ithi mina ubaba uthanda mina la ekhaya wanginika umsebenzi wanginika amandla ngiphupha ubaba enginika umsebenzi. Ukunika ngoba uboshiwe ngale ngenxa yokona kwakho noma wakho nivumelana ngokona la ekhaya uzale nje ethi uma wakho yeka ingane wena hlukana nengane izala la ekhaya ukunika amandla ukuthi qhubeka kubambisane nabakwenu abafowenu abafana bakwenu ukukwazi ukuhlanza leli ikhaya. Wena uyabathuka abafowenu uthi abalutho la ekhaya wena owavusikini. Wena owavusikini amasimba lawo ayikho leyo nto. Wena hlala nabakwenu phansi ngoba unawo amandla owanikwa amathonga la ekhaya ngenhloso yokuthi uyowakhulula kulezi zono zenzela ekhaya. Uhlale phansi nabakwenu ubalekelele livuke ikini ukwazi ukuhamba uyogana nabo baganwe. Ngiyakutshena ke mina ngitshena nje into ekhona. Khehla lami leli ijazi leli elesalukazi lichaphazelekile. Kufanele ukuthi ke wena uhambe uyohlanjululwa ulemukezwe ngendlela okuyiyona ngoba vele sekukhona inkinga phezukwalo.
lalimhlophe laba nenkinga. Ngiyabonga sengiyaphuma mina ngiyahamba kodwa ngimtshena iqiniso mina ukuthi amafana ubabona bengaphumeleli nje namhlanje yini nabo bakwenzile abakwenzile kodwa nani ninenkinga ninomthelela waleyo nto. Niphumelela kanjani pho ikhaya lingcolile? Niphumelela kanjani izinto umsamo ungekho? Ubona ukuthi yini wena? Kusasa kuzobe kungeyakho ingane yomfana eba nenkinga. Kusasa lokho kuzobe kungeyakho ingane yomfana eba nenkinga. Uzodinga ukuthi ilungiselwe kuwo lo msamo unyelayo wena. Othi wena abantu bakhona abalutho. Omalume bayo lengane lena. Ibona bangoba babayo ngoba uyizalele ekhaya nje wena. Ibona bangoba babayo abayimele lengane. So manje wena uma ungafuni ukulekelela abakwenu ukuze bakwazi ukulekelela ingane yakho mayikhula, vele uzothi abakwenu abafana bakwenu abayifuni ingane yakho kanti uwe oyimbangela yaleyo nto. Bambesanani ke nabakwenu nivuse ikhaya. Ngoba liki ikhaya lingavuswa intombazane. Ingazakha izindlu yakho 10 room yakho bani kodwa liki ikhaya elingavuswa intombazane ngoba ukuvusa ikhaya ukuganwa kwabafana ekhaya. Liyavuka ke lelo khaya lingafi ikhaya lakini. Ingakho umnomzana mayezela amantombazane abe nenkinga yokuvukelwa yikhaya yokuqhubeka kwembewu yakhe. Amantombazane seganile onke sephumile. So manje yekanike ukuyithwala lokhu nikhuluma umsuzu. Nithi abalutho bani omalume ekhaya abalutho obhuti benu yini eniphiwa amandla. Aniphiwanga amandla ukuthi chomani ngawo. Aniphiwanga amandla ukuthi niyithwale. Niphiwa amandla ukuthi alivukelele ikhaya enilonile. Nihlanza izono zenu kulelo khaya. Nilekelelwa abafowenu ngoba ngeke uzukwazi ukuya emsamo futhi wena. Ngeke uzukwazi ukuthatha imbuzi wena uhambe emsamo uthi uyokwenza leyo nto leyo. Yabona? Ilapho nje bafowethu ngicela ukuthi kwesizama ukuyilungisa leyo nkinga leyo. Siphinde sibuye la. Nge-20 zalo December lo. I-20 ngizobe ngisela eGoli. La eGoli la eGoli ngoba ngila eGoli nje namanje. Nge-20 zalo December lo. Siyogeza abantu ithunywa esizibeni. Sibanika ukhamba abalidingayo ukhamba. Sibanika ukhamba abalidingayo ukhamba. Ngiyabonga.